ukubona umbuso wezulu. Haleluya bazalwane. But now awuse ngadli ithuba lofakazi, sinabofakazi sinabo kwi-sharing list yethu. Sizocela uSister Ayanda Shoba asharele izwi bazalwane. Kepha nina niluhlanga olukhethiweyo, ubupristi bobukhosi, isizwe esigcwele abantu abazuziweyo, ukuze nishumayele ubukhosi balowo owanibiza, niphume ebumnyameni ningene ekukhanyeni kwakhe okumangalisayo. Amen. IBhayibheli la lisitshela ukuthi singabakhethiweyo. Thina singabakhethiweyo, asifani. Kunomehluko phakathi komntwana kaNkulunkulu nomuntu kaNkulunkulu. Uma ukhethiwe ungumntwana kaNkulunkulu. Ukukhiphile ebumnyameni wakufaka ekhanyeni. Wena ukukhanya kuso sonke isimo, wena uletha ukukhanya. Yazi njengoba sibancane kanje, ngisifanisa nedlubhu. Yabona idlubhu lincane kanjani erumini, kodwa malikhanyisa kulayita lonke iroom. Nawe awuthi empilweni yakho mawufika kunesimo awukukhanyise. Awuthi mawufika esikoleni ingane iqabana awukukhanyisa ufike nesolution. Asingabi abantwana bakaNkulunkulu abenza izinto zabantu bakaNkulunkulu. Amen. IBhayibheli la malisitshela ukuthi uNkulunkulu usikhiphile ebumnyameni, lingivezela okukhulu kimi. Kusho ukuthi mina konke la ngihamba khona ngikukhanya. Bonke abantu mabangibona babona ukukhanya.
angenzi izinto ezingenziwa, angenzi into ephambene neBhayibheli. But you make a decision on your own without your consultation of your parents or your partner or your children, but on your own. Remember, we are the chosen one. Ngizocela ubhuti Msa asinikeze i-sharing. Remember, we are the chosen one. Lupholi bonke ibandla lonke lisemzimeni kaKristu Jesu. Amen. Njengoba eseshilo udade, mina ngumsankosi kaNxumalo Sibongo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngaphansi kwegama le-sharing. Sibonga kakhulu uNkulunkulu umusa nje wakhe ukuthi ube muhle ngaphansi kwethu. Haleluya. Sisuka nje endaweni yaseThekwini, uNkulunkulu uhambe nathi sizafika la. Kunendoda ke eke yadeleleka, ngivama ukuthi ngikhulume ngayo mangisesontweni. Omunye umfana okwe wakhulela ehlane. Elithi iBhayibheli igama lakhe uDavide. Manje lo mfana mekhulela ehlane kutholakala ukuthi imvula ziphelela kuye. Kutholakala ukuthi zonke izinto ezenzakalayo ziphelela kuye. Kodwa lithi iBhayibheli uthi yena uJehova ungumalusi. Eyintweni zonke ezenzeka kimi uJehova ungumalusi wami. Nansi into engiyibambayo ngayo uDavide. Lithi iBhayibheli abafana babelusa noDavide babehamba nabafowabo ukwenzela ukuthi ingonyama noma amabhubesi noma amabhele uma eze bafaneni bakwazi ukuvikeleka abafana ngoba bahamba nabafowabo. Kodwa lithi iBhayibheli uDavide ehamba yedwa. Babengekho abafowabo, even noyise wayengekho. Kodwa uveza lento ethi uJehova ungumalusi. Haleluya. Engathi bese ngiyibamba ke lento bazalwane kaMelusi. Ngoba bakhona omalusi baningi. Kodwa lo uJehova umalusi uhlukile kunamelusi abasemhlabeni. Haleluya. Amen bazalwane. Amen bangcwele. Uyazi mawuzodlula ngasesigodlweni esinezangoma kuyaye kuthiwa amakhosi uzwa ngisho uzidlula ngendlela ukuthi la khona umakhosi. Awu amen bazalwane. Awu amen bazalwane. Uyingcwele eGoli bazalwane. Ithi mina mawudlule esigodlweni sezangoma uzwe umakhosi besho kumakhosi uzwe noma udlula ukuthi no la khona umakhosi. Amen bazalwane. Uyingcwele. Amen bazalwane. Yaxolisa ngiyazi ukuthi sihamba ngesikhathi kodwa ngoba khona amazayoni la ngiyacabanga sokwazi ukuhamba la, sokwazi ukuhamba sifike la engifuna ukufika khona ngoba kunala engifuna ukuhamba ngifike khona. Kodwa ngiyacela uma ngisasuka abafethu bangisize uma ngizothi nje haleluya ke mela kahle. Ngiyabonga amazwi amasha empilweni yami, masha nasemqondweni wami athi nje nina ningabohlanga olikhethekileyo. Athi amazwi bazalwane nina ningabohlanga but olikhethekileyo, okusho ukuthi zikhona ezinye inhlanga, alukho lodwa uhlanga. Uma lithi khulu izwi nina ningabohlanga olikhethekileyo, okusho ukuthi zikhona ezinye inhlanga ziningi, alukho lodwa. Lithi nje nina ningabohlanga onjani olikhethekileyo. Uma lisho njalo ngivukelwa into ethi ngaso sonke isikhathi uma ngabe kuzosa
Kuye kube mnyama, ngithi ngiyabona ukuthi kumnyama. Ngaso sonke isikhathi uma ngabe kuzosa kuye kube mnyama njengoba banibona ukuthi kumnyama. But into engiyithanda ngokuba mnyama, ubumnyama buhlezi bunofakazi abazobona ukuthi no bekade kumnyama. Ofakazi baphi? Ilaba abangaphandle, ilaba abanjengeinkukhu. Ofakazi abazi ukuthi no kade kumnyama. Namhlanje ngifuna ukuthi umuntu omusha usuke kwilevel okuyona noma endaweni okuyona kusalo ofakazi abazosebela. Salo ofakazi ngiyaxolisa igama ngumnotho ngakwaZuma. Qhamuke eThekwini ngaphansi kwebandla lokukhanya okusha. Sengihambe kakhulu ngiyaxolisa. Ngikulento leyo ukuthi inhlanga zahlukene. Inhlanga abazalwane zinjani zahlukene. Ayihlukaniswa umnotho wakwaZuma but ihlukaniswa yizwe elithi mina ngingabohlanga but olikhethekileyo. Olikhethekileyo yazi usho ukuthini leyo ukuthi mina ningabohlanga olikhethekileyo isho ukuthi thina nenye igenge asifani. Leyo ukuthi mina ningabohlanga olikhethekileyo isho ukuthi thina nenye igenge asifani. Okusho ukuthi makukhona umuntu ofanisa umuntu okholwayo lo ngakholwa akufani. Akufani. Nina ningabohlanga olikhethekileyo. Nina ningabohlanga olikhethekileyo. Okusho ukuthi ziningi inhlanga. Okusho ukuthi zinjani bazalwane? Ziningi inhlanga. Okusho ukuthi zinjani bazalwane? Ziningi inhlanga. Nobani mayesempini ngaso sonke isikhathi uma ezobheka i-backup ubheka uhlobo le-backup labantu abafana naye. Nina ngabohlanga olikhethekileyo. Ngamanye amazwi zikhona ezinye inhlanga ezikhulekayo asizazi ikhuleka muphi uNkulunkulu but izwi lami lithi mina ngabohlanga olikhethekileyo. Ikhona la ngikhala khona izwi lisheshe lizwe ngoba nina ningabohlanga onjani bazalwane olikhethekileyo. Nina lithi izwi ningabohlanga olikhethekileyo. Olikhethekileyo ingakho noma ebethelwe esiphambanweni mayebethelwe esiphambanweni ukhuluma ilanguage abangayizwa abaphansi athi uNkulunkulu wami ngihawukele, uNkulunkulu wami ngishiyelane. Lithi izwi abaphansi abamuzwa but umuntu okuyena ozwayo babe ezulwini. Awunina ningabohlanga olikhethekileyo. Okusho ngaso sonke isikhathi sifana noDavid ngelinye lamalanga kwaphatha indwa imandla alithi izwi indwa imandla yayinetshe but mabongo phakathi. Lithi izwi mayishime roundisa yahamba yakwisiqhwaga yafika Shasawa. Into edala lokhu ukuthi mina okusho ngamanye amazwi ninegunya ne-authority lokwenza izinto abanye abantu abangakwazanga ukuzenza. Okusho ukuthi ngamanye amazwi mina negunya ne-authority lokudiliza imithangala ehlula abanye abantu. Nina ningabohlanga olikhethekileyo. Awunina ningabohlanga olikhethekileyo. Ongazwanga namhlanje shingaphindazwe. Ongazwanga namhlanje shingaphindazwe. uNkulunkulu uyingcwele. uNkulunkulu uyaphila angathi engaqhubeka futhi aphile ekuphileni kwethu ekukhoneni bethu nala singekho khona athi omunye wabazalwane kuyokwazeka. Into edala ukuthi asho njalo because nina uNkulunkulu anibusise.
Siyabonga uNkulunkulu uyaqhubeka uyayibonakalisa kubantu abasha. Uthi umnotho singabakhethekileyo. Uthi umnotho asifani nenye igenge. Kazi wena awufani nenye igenge ngomfaniswano yini noma ngemsebenzi. Kunendaba esiyenzayo thina esikholwayo sazi ukuthi ngoba nake ngigqoka izevatho mina ngiyazana noNkulunkulu uthi uphakamani ngelinye ilanga iphiwe siphiwo akusho ukuthi ziyosingenisa embusweni wezulu sigqoka izevatho kazi siyazana yini noThixo imisebenzi esiyenzayo we are the chosen one. But uthi umnotho thina sifani nabanye abantu uthi asifani nenye igenge ukwenza kwethu kunomehluko. Haleluya bazalwane, ngizocela usisikhanyisile eVasevali ukhanyisile Zulu asiphe ye sharing. Abafundisi nebandla lonke, amen. Igama lami nguKhanyisile wakaZulu.
Ngiphuma ebandleni laka Bishop Babu Spizi eFaith in Christ. Amazwi afundiwe namhlanje athi nina ninguhlanga olukhethekileyo. Ubupristi obukhosi isizwe esingcwele abantu abazuziweyo ukuze nishumayele ubukhosi balo. Owanibiza niphume ebumnyameni ningene ekukhanyeni kwakhe okumangalisayo. Le ncwadi iyasikhuthaza ngizothi singabantu abasha ukuthi sishintshe indlela esihamba ngazo, ukuthi uNkulunkulu usikhethile wasikhethela nendlela okufanele ukuthi thina sihambe ngayo bazalwane, singazihambeli ngeyethu intando noma ngeyethu indlela, kodwa yena usikhethile ukuthi ubaba uNkulunkulu sihambe ngale ndlela yena asikhethele yona bazalwane, uthi sihambe ekukhanyeni bazalwane, singahambi kuphi ebumnyameni bazalwane. Kuzona zonke izinto kusekutheni thina sihamba nabangani abanjani, ngoba nalokho bazalwane kuyakhawunta singabantu abasha ukuthi ngizohamba nabangani ababi abazongikhipha enkonzweni bazalwane. Kepha uNkulunkulu namhlanje usibuyisele endlini yakhe ukuthi sifunde ukuhamba okungcwele. Sihambe ngobuqotho endleni yakhe. Sithembe yena nezwi lakhe ngakho konke. Njengoba namanje lomhlabeleli uyangibusisa siqeda ukusho ukuthi ayikho indlela ezulwini ihamba lapho uthanda khona. Ayikho enye, uNkulunkulu usikhethile wasikhethela yona nje ukuthi kufanele ukuthi simdumise, sihambe ngale ndlela asikhethele yona bazalwane, ukuze sikhule kumazini yena uNkulunkulu, sikhule ukuhamba endleleni yakhe ngobuqotho nangobungcwele bazalwane. Ngiyabonga, amen. Sharing yokugcina, but before i-sharing ngisho igama lomuntu oyosinikeza i-sharing yokugcina la. Ngiyathanda ukuthi wonke umuntu omusha osukumayo usukuma nobufakazi ukuthi thina singabakhethekile abazalwane. Akekho osukuma nokwakhe or imithetho wakhe. Yazi mangisalalele osisi nobhuti bekhuluma ngezwi likaNkulunkulu, ngibona uNkulunkulu esenzele umusa. Remember ukuthi masilala ukulala kwethu kuyimvelo, makuhlangana uboya beyinkophe zethu, that is nature, but when we wake up there is a grace from the Lord. Kunabantu abakhohlwa ukubonga umusa kaNkulunkulu ukuthi ngivukile. The minute you blink your eyes open, ungakenzi lutho ungakagwinyi ngishamathe uthi I thank you Lord for the second chance, because kunomuntu ose I see you but ophilayo because akazani noNkulunkulu. Use I see you because anything might happen to lo muntu because akanasisekelo.
futhi uphila kuthina because we are the chosen one. Ngifuna ukuthula sharing yethu yokugcina uMakhosonke Mlambo, but before ame la uMakhosonke kuvukiswe eBhayibhelini la kuthi khona kwakukhona isichotho uJesu esemkhumbini nabafundi bakhe, wanyakaza umoya, wanyakaza umkhumbi, babona abafundi bakhe ukuthi hayi siyazika le ndoda uJesu ilele, bambiza bathi rabi, walala simuka, wavuka uJesu wathi wanikini ikhanda wajaba, wathi nina lokholo ncane wayini bambisa amandla kaNkulunkulu. It's because bona babengabelieve ukuthi lo umntwana kaNkulunkulu, babekholwa yena lo because bayingozi abazalwane abakholwa imangaliso ezenziwa abantu. Ngicela uMakhosonke Mlambo. Sisaselana awutshela uMakhuleko ukuthi uyamthanda, angizwa. Haleluya, uNkulunkulu usasenathi. Amen. Amen bazalwane. Yazi bazalwane, ngithanda nonke. Ngithanda naleli zwi livulwe namhlanje. Hey. Yazi bazalwane, you are a chosen one. You're not the chosen one because of izinto ozinhle ozenzile nezimbi ozenzile. You are a chosen one by God. And ukutshela umuntu omusha, if you are a chosen one, bazokugila, bazokuthakatha, bazogijimisa ebusuku lele. Laba wena ukhethe uNkulunkulu, akhetha umuntu.
awubekanga umfundisi wakhetha uNkulunkulu. You must be extra careful mangabe you are a chosen one. Khetha izindlela zakho zihambayo, khetha abantu ohlala nabo, ngoba mangabe you are a chosen one bazokuzonda abangani bakho. Bangena wena bakusabalala bathi ngoba khona lento lohamba nayo. Funeka futhi mahamba endleleni, hamba nje ipikoko mntana sekhaya, hamba nje ipikoko nje. Amen bazalwane. Zeke kusajabula la ekhaya. Asikhona ingoma engithanda. Uyohlala kuphi? Kuphi? Zikaba. Uyohlala kuphi? Kuphi? Zikaba. Jengobani. The Lord is good. The Almighty is good. If you are a chosen one, akusifundise ukubeka umoya wakho phansi. Beka ikhanda lakho phansi. Ngoba bazokunathela amakhonzi. Bafuna ukubona i-reaction yakho ukuthi what you gonna say to them. Uma wena uyindafunda awusuqala kakhulu. Amen bazalwane. uNkulunkulu sithanda so. I'm not saying ukuthi umuntu everybody is chosen. But if you are chosen one, uNkulunkulu uya ngenhliziyo yakho. uNkulunkulu uhlala kuphi? Enhlizweni yakho. Uma wena ushela ukuthi usasomzalwa, uyigqokile leJoni uzivalile enhliziyo yakho, angeke ahlale uNkulunkulu kuwe. Angeke asahlale emzalwane. Uzohlalela nini? Namhlanje abazalwane bahambe ebusuku badisa ngomshanelo, mara ekusasa ekuseni ugqoka ijoin lesosini. Uyaphi? Ngoba inkonzo yakhe ine-night vision lengulu kuyo. Lela kaNkulunkulu lena, sihamba ngenhliziyo. Bazalwane ngithanda lonke. Ngiyaxolisa ngiphatha ukubhongasora namhlanje, bengibuye emsebenzini, mara ngathi ngeke. Ekusasa ngiyangena ngathi ngidala khona. Ngoba ngithanda uNkulunkulu. Ngoba ngithanda izwi likaNkulunkulu. Sibonga amazwi namhlanje bazalwane. Amen. Igama lika Jesu Kristu, amen. Bazalwanishilwe incwadi namhlanje yathi thina singabendlu ekhethekile bazalwane, amen. Bazalwane ngizo-introduce ama-guest speakers wethu namhlanje esinawo esimathathu. Unfortunately we had more than abazalwane la bahleli lana, kepha bazalwane we plan but God decides bazalwane. Izinto zingabe azihambanga ngale ndlela ethina besihlele ngayo, but uNkulunkulu uyazi ukuthi uhlelo lakhe ulimise kanjani bazalwane. Ngokungachithi isikhathi bazalwane, ngoba isikhathi sesishayile kakhulu, sicale very late bazalwane.
bazalwane ngapha siphethe usisi wethu usisi uThandeka bazalwane ngicela nje asukume bazalwane nimbone bazalwane wendlu ekhethekile bazalwane sacela nje simshayele izandla bazalwane amen amen bazalwane ngapha siphethe ubhuti wethu uMpumi bazalwane socela nje asukume bazalwane naye simshayele izandla bazalwane amen bese lapho sizophakamisa usisi wethu usisi uThobile abaningi bamazi ngoTliyo bazalwane ngicela nje asukume bazalwane bamshayele izandla amen bazalwane bazalwane ngizocela ukwenza kanjena bazalwane ngizofaka 2 of our guest speakers before bese ngifaka ama-testimonies after bazalwane to avoid i-clash yama-guest speakers bazalwane kube after ngizocela manje usisi wethu njengokubaphakamisa kwabo bazalwane hayi ukuthi khona nase-programmini vele bebahamba kanjalo ilokuthi bokunezigaba ezimbili bazalwane ngizocela ukuthi siphakamise usisi wethu usisi uThandeka bazalwane ngehlabelelo esihle nje. Siyakhumbula-ke bazalwane ukuthi kahle ekuqaleni siyadalwa. Masiqeda ukudalwa kuthiwa mabangifuze. So umhlabelelo uthi akumnyama xa ukhona. Okusho ukuthi mase simfuzile uJesu la sikhona kubi imnyama bazalwane. Omile phambi kwenu uThandeka wakwanisi ngikhonza House of Christ bazalwane kumnandi. Ngiya-enjoya-ke izwi lakaNkulunkulu mina bazalwane ngijabulile kakhulu futhi kumnandi ukuthi masibona abantu abasha ngoba sisuka endlini size endleleni ezala abantu abasha benze abakuthandayo eindaweni abazithandayo. So kuba mnandi ukuthi mawufika endaweni yokukhonza bese uhlangane nabantu abasha begcwele endaweni yokukhonza. Okusho ukuthi kukhona la siya khona bazalwane. Ngizoqala nje ukufakazela izwi le-theme yanamhlanje bazalwane. Ngiyathanda ukuthi bonke abofakazi bakhuluma into efanayo. Akekho okhuluma enye into, akekho okhuluma into ehlukile. Ngithanda kule part elandelayo. Mayiqeda ukuthi kepha nina niluhlanga olukhethiweyo. Iyaqhubeka ithi ubupristi obubukhosi isizwe esingcwele abantu abazuziweyo. So kahle mawuzuziwe kusho ukuthi kuba khona isikhathi sokuthi mhlambe si5 igift iyodwa. Ozozuza igift yithi labo sizuziwe. So kahle kuyadingeka ukuthi njengomuntu omusha uyazi identity yakho. So mawazi ukuthi kahle mina ngumntana kaNkulunkulu ngidalwe ukuthi ngimfuze and ngizuziwe. And then siyatshela la maqhubeka lezi bathi sizuziwe ukuze nishumayele ubukhosi. So maseyitholile le glory, so uyitholile light ayibe yakho uyi1. Umuntu omusha sewune light yonke indawo ozoba kuyo ine light. Okusho ukuthi umuntu omusha uhlangana noNkulunkulu uspend isikhathi nezwi, uspend isikhathi ukhuleka, kusho ukuthi uba nomoya oyingcwele. Mase unomoya oyingcwele you produce the fruits of the spirit bazalwane. Okusho ukuthi ke awusasho mawuhamba noma ungasafakanga ijoin. Sikubona useza ukuthi ikhona into ehlukile ngalomuntu ozayo. So namhlanje siyakhunjuzwa njengabantu abasha siyavuselelwa ukuthi ekuhambeni kwethu masazi ukuthi siyisibani. Ekuhambeni kwethu asizenzeli. Thina sizuziwe kahle uNkulunkulu usikhethe before simkhetha. So mawuzokhetha uNkulunkulu awenzeli bani favor. Ufike ku-identity yakho bazalwane. Mase
Mase ufikile ku-identity yakho kusho ukuthi wonke umuntu size sithi-ke thina abantu abamnyama hayi ubafuzile abantu bakuba uhamba njengabo futhi ukhuluma njengabo. So kangakanani thina esikhethwe uJesu ukuthi singafani naye? Because akuzi ukusiza ukuthi uthi ukhonza kodwa mawutshela abantu ukuthi hayi mina ngizobe ngisemkonzweni Saturday night bathi wena bese uyahleka ukuthi hayi ngiyasonta abamangaze ukuthi uyasonta. It's because mawungafakanga ujoyina awubonakali. So njengabantu abasha namhlanje siyathi masiphuma la uyobonakala from endlini la uhlala khona. Akumelanga umzali aziphathise istress ngomntwana omusha omaziyo uJesu. Esikolweni la uNkulunkulu akubeke khona akumelanga abothisha mabewarisheka ngabantwana abangaperformi bakubale lapho. Wena uletha ukukhanya. Abothisha kumele mabenze example baqale ngawe bazalwane. Izwi ngizolivula namhlanje ngizovula izwi kuMatthew. Sivula ku5. Ngizofunda nje amavesi abe3. Ngizoqala ku14 ngiphelele ku16. Isihloko sithi intshumayelo yasentabeni. 14. Nina ningukukhanya kwezwe. Umuzi owakhe entabeni ungesitheke. Nomuntu kasokheli isibane asibeke phansi kwesitsha. Kodwa usifaka othini. Khona siyakubakhanyisela bonke abasendlini. Kanjalo makukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu ukuba babone imisebenzi yenu emihle badumise uYihlo sezulwini. Ngiyayithanda ke incwadi kaMatthew bazalwane. Okokuqala nje ngithandela yona ukuthi yiyo yokuqala kwiTestament elisha. Okusho ukuthi siyamove. Sekukhona into eshintshile. Okay? And then ngithanda ihistory yakaMatthew ezwini. Ngimthandelani uNkulunkulu ukuthatha lapho thina sithi khona ngeke. Angeke. Ungitshela ngomntana kabani? Angeke kuze kukwazeke uNkulunkulu athi ngifuna yena. Ngoba uMatthew wayengathandwa. Tax collector. And not only just a tax collector but bebarobha abantu. So kahle kahle mabevela nje emphakathini bekungabi mnandi. Kodwa uJesu uthi makahlangana noMatthew uthi ngilandele. Shiya konke ungilandele. uMatthew akayanga lena le washiya konke wamlandela. Ama-skills kaMatthew ngoba u-tax collector yiyo lawo esikwazi ukuthi siwafunde namhlanje ngoba uthe mase wahlanganisa kwaphuma le ncwadi kaMatthew. So lana sifika ziningi imangaliso kuNkulunkulu uJesu azenzayo kuMatthew. Sifika lana sekasitshela khona ukuthi kahle kahle thina kumele sibe ukukhanya. Siyafika ke isikhathi bazalwane ukuthi kube ne-load shedding, right? Singakayijwayeli i-load shedding besithi mawucimile ugesi yonke indawo ubona indlela ayitayo ukuthi hayibo kwenzakalani babrijile kanti yini kwenziwa yini lokho banesibani and ngoba kumnyama sisheshe sibonakala. So namhlanje siyokhunjuzwa ukuthi kumele sibe isibani. So masingabantwana bakaNkulunkulu singabantu abasha awukwazi ukuthi mabethi hayi man uze nesitoko bese bayakubala lapho. Awukwazi ukuba isitoko umntana kaNkulunkulu bazalwane. Njengabantu abasha awukwazi ukuba isitoko umntana kaNkulunkulu bazalwane. Awukwazi ukuthi wena utholakala ku social media uyalwa nabanye abantu nilwela boyfriend umntana kaNkulunkulu. Awukwazi kuyenza lento leyo. Singena ku live bayabhulishana abantu abasha. Ukhona wena umuntu omusha wazana noJesu uwe ibhuli enkulu uzucreate iqhuqaba labantu uhlekisa ngabanye abantwana bakaNkulunkulu. So kahle kahle siyatshela ukuthi mawuyisibane mawunesibane awusivaleli isibane akukhonakali. Ngoba isibane kumele silethe ukukhanya kwabanye abantu. And siyatshela la ukuthi the reason why kumele sikhanyise it's not because Ankosami bathe nje bayakhonza yazi bazotasha bese hayi abakhanye shem bagcoke white cha. Sikhanyela ukuthi kuzobuza ukuthi wena wasukhanya kangaka kanti yini? Bese siyabuyisela amandla wonke kule muntu osenza ukuthi sikhanye. Ngoba kahle kahle masihamba asihambeni thina ekukholweni. Kahle kahle yonke into esiyenzayo senza ngokomfanekiso ngoba usenze samfuza. So kukangakanani njengomuntu omusha mawuyomiswa ngoba khona la ezwini lakaMatthew khona lapho kuthiwa khona niyothi inkosi inkosi kodwa ngiyothi anginazi. So kangakanani umuntu omusha ozidelile ngoba abanye abantu abasha bayikhethile impilo yabo bayiyenza ngaphandle. Wena wazidela wazincintsha yonke into wazohlanganyela nabazalwane futhi makufika ilanga lokugcina bese athi uNkulunkulu mina ngikwazi. Mina ngikwazi mina inkambo yakho nje ayihambelani nami. Because kahle kahle mawumntana kaNkulunkulu in everything that you do la uNkulunkulu azokuplanta khona you need to be a light.
uNkulunkulu kubeka emsebenzini wezandla you become a light. Akubi uyoxoshisa abantu, uyokhulumela abantu ku-HR uthi kodwa udinga lo muntu lo msebenzi. Bathi sebekhulumile ngawe khona emsebenzini sokucishe walahlekelwa umsebenzi kodwa uyakwazi ukuthi ubakhulumele ukuthi akwenziwa njalo. Asibaxoleleni. Why? Uhamba nokukhanya. Ikhona into eyenzakalayo mangabe ukhanyise ilight ngaphandle. Yabona nje bangabeka isibani la ngaphandle kumnyama ngithi uzobona izinto ezindizayo ziza zonke zibe ziningi. So yiyo inkinga yethu abantu abasha kulapho sifike sishayeke khona. Ngoba mawuqala uba ukukhanya ngoba singakhohlwa abantu abasha ukuthi uSathane akakhi lutho. He comes to steal and destroy. So ilight mayifika zizofika lezi zinto ezizokuphazamisa elightini. Kukuweka ukuthi wenzani njengomuntu omusha. Ngoba encwadini kaNkulunkulu yonke into esiyidinga ikhona. Kukhona lapho kuhlonywa khona izikhali zikamoya. Azihlonyeli ukuthi ngoba siyamazi uNkulunkulu, kodwa sizihloma ngoba impi isuka imisile. So namhlanje njengabantu abasha ngathi singavuseleleka ukuthi njengoba siluhlango likhethiweyo kusho ukuthi we have a responsibility to represent God in everything we do. How you dress tells us ukuthi ubani kuNkulunkulu. How you speak to other people tells us ukuthi ubani kuNkulunkulu. How you contain yourself njengomuntu wesifazane njengomuntu wesilisa. Because akunanzuzo esizoyithola ngokudlalana abantu abasha. Ayikho inzuzo esizoyithola ngokuthi hayi mina nginama-exercise 5 mina. Mina ungibona nje. Mina ngiyamove on khohlwa. Mina after 2 days ngizobe ngiright ngizomthola umuntu omusha. Kodwa umntana kaNkulunkulu asenzi kanjalo. Namhlanje sizobonga nje ithuba lokuthi uNkulunkulu usiphile indawo yokuhlanganyela njengabantu abasha sizobuyisana. Sizobuyisana because ikhona futhi nenye into mina engihluphayo abantu abasha baseZayoni ukuthi khona izinto esithi masithi siyazenza. Ukholiwe umuntu omusha waseZayoni bak-offer utshwala uthi angiphuzi bathi kanjani? Khonze eZayoni awuphuzi? Hayi wena ukhuluma ngani? So we have the responsibility to change that. Ukuthi thina masithi siyakhonza sikhonze eZayoni ku-expectwe ubungcwele asixubi bazalwane. Bantu abasha asixubi uNkulunkulu akaxutshwa nezinye izinto zasemhlabeni because into ezoyenza kuzokhuleka basithi uNkulunkulu mara mina ngikhohliwe uNkulunkulu mara kwenzakalani kanti awumanga endaweni yakho. Your heart posture is not in God. Because kahle kahle kubiza ukuthi kuze sithole izinto zakaNkulunkulu we must repent senze kahle. So we must repent senze kahle because ngiyakhumbula lana mangifundizwe ngikhumbula umuntu uNkulunkulu ebekamkhethile. Izwi la namhlanje likhulunywa ngokukhetha. uJoseph abazalwane. Uthi mase kamkhethile uJehova uJosepha into eyenzakalayo uyandlula ezintweni. Ene kuzo zonke akagxeki umuntu akablame umuntu. Khona lapho bamaccuse khona of rape. Bathi wena kahle kahle ungirapile. Uthi makeqala leyo mama ethi uyamsedusa uthi mina ngisaba uNkulunkulu. Akathi ngisaba le master engibeke la. Because wathathwa imaster wathi wena ngithandile ngoba uNkulunkulu makakhethile yonke into eyenzayo izobusiseka. Uthi mase kamthathile ke sebamfaka ejele akacomplain futhi ukuthi khona manje mina lapha yana I was loyal and then bangaccusile. Ufika nalapho uyaseva njengomntana kaNkulunkulu. Uthi make seve uhlangana neziboshwa zi2 zinamaphupho iboshwa. Le phupho elamenza ukuthi abantwana bakubo bamzonde. Kodwa akathi uJoseph mina ngiboshela into engayazi uyabasiza uinterpret amaphupho abo maqeda uthi maniphuma ngicela ningikhumbule. Umuntu ozokhipha uJoseph ejele 2 years later umkhohliwe. But ngoba mawuluhlanga awukhohleki uyafika isikhathi lapho uFaro khona eba nephupho bambuza ukuthi kahle kahle ubani ongangisiza ngale phupho. Siyabonga abaholi abaceda ukusijoyina sibonga kakhulu. Bazalwane bantu abasha bengisakhuluma ngoJoseph angakhohlwa. Noma ngicula kayi7 angakhohlwa bazalwane. Amen. So kahle kahle bengisakhuluma ngendaba kaJoseph abazalwane ukuthi into emenza ukuthi agcine aba yi-right hand man yakaFaro. Ukuthi beka okhethiweyo bazalwane. Ekukhetheni kwakhe because mangabe siyakhumbula uJoseph iphupho lakhe lokuqala uba nalo ena 13 years. Kumthatha 17 years ukuthi azafike because makaba i-right hand man sekana 30 years. Okuyenye into ephinde ishaye njengabantu abasha we want instant gratification bazalwane. Ufuna ukuthi wena mawuqeda isikolo
uvele usebenze, uvele uthenge imoto, uvele wenzele umndeni wakho, kanti izinto zakaNkulunkulu ziyalindwa. So njengoba sikhethiwe ukuthi siyoba ukukhanya kwabanye abazalwane ukuthi bamazi uJesu ngathi kumele sikwazi ukubekezela. Ngoba enye into eshayo njengabantu abasha sifuna izinto ezisheshayo. And akekho uNkulunkulu ey'ntweni ezisheshayo because uzositholaphi isikhathi sokuhlola imimoya uma ngabe wena ujahela ukuthi uposte ukuthi hayi-ke sengize ngawuthola umsebenzi. Ujahela ukuthi uposte ukuthi hayi mama uze wangithengela i-MX. But ukhohliwe ukuthi kahle kahle umuntu ekumele ngabe uyambonga ophuma amakho amandla ukuthi akwazi ukuthi akwenzele ukuthi udumise. Uyabuyela uyabonga because uthi uJosepha ekupheleni kwendaba yakhe sekakwenzile konke ebekumele azokwenza okwephupho eliqale 13 years. 17 years later malifika iphupho abafowabo bayabuya bazoxolisa because sekumele basize uJosepha lo bebamzonda. Uthi makexolisa uthi konke ebenifuna ukuthi kube ukubi kimi uNkulunkulu kusebenzisile walunga. So thina sifuna i-revenge thina. Uzongithola kahle uyangazi mina ukuthi ngubani. Uthini ngami? Umntana kithi anginandaba. uJesu munye not mina. So namhlanje siyakhunjuzwa njengabantu abasha siyehla bazalwane. Umuntu omusha uyehla. Awuzoba umuntu omusha esontweni mawufika endlini umama usaba ukukukhuza. Asikwazi ukuthi siyokhonza nawe endlini basaba ukuhlalisa phansi because kusho ukuthi nasebandleni uzoba inkinga. Nasebandleni bazothi mabebuza ukuthi yini into ekwenza ukuthi ube late, wena sewuqubukile wena. Sebakuqhubile wena next week awuzi. So kumele sibuyele endaweni yethu. Ngibuyele endabeni ye-identity because yiningi into eyenzeka ebantwini abasha. Abantu abasha abane-depression. Uyazi uJesu ukuthi ucindezekile emqondweni bazalwane. Before thina usitshela ukuthi ngidinga amapilisi. Umtshelile uJesu wambuza ukuthi nasi isimo sami njengomuntu okhonzayo. Because mawugcwaliswe ngomoya oyingcwele i-depression ayina space bazalwane. Mawugcwaliswe ngomoya oyingcwele awukwazi ukuthi makufika ubunzima uthi mina ngifuna ukuyibulala manje. Because uyalazi izwi lakaNkulunkulu, uyabazi abantwana bakaNkulunkulu ukuthi bandlule ey'ntweni ezinjani ene konke kungukuthi uNkulunkulu adunyiswe. So sengivala bazalwane ngithi masibe nokukhanya abantu abasha. Masibe nokukhanya yonke indawo esibekwa kuyo thina-ke sisesikhathini esibucayi kakhulu because kunane-social media. Uthi uma ubona umuntu ayenza i-live akhuluma ngezwi athi okuthathwe isikhonyane kuzobuyiswa futhi uthathe lokho wahamba nakho. Awuyanga eBhayibhelini wafunda i-context ukuthi isikhonyane size sibuyise kumele ngibe kuphi noJesu. So namhlanje ngizovuselela nje abantu abasha nami bantu abasha ukuthi masigadeni ukuhamba kwethu because sine-responsibility enkulu kakhulu siwukukhanya. So uma ukukhanya bakugadile abantu khona abantu abazothi mina ngiyikuJesu. Kusonta nalaba banje hayi mina ngeke ngize ngikwazi. So namhlanje sine-responsibility ukuthi umuntu uma kabona ukuhamba kwakho ebona ukukhuluma kwakho akulande eceleni athi ngicela ukubuza sisi kahle kahle wenza ngani bese ubuyisela udumo kuNkulunkulu njengoba incwadi engcwele isho. Ngiyabonga abazalwane.